Amane nanhlanui izakhamuzi zaseNingizimu Afrika eziduve eBrazil okulindeleke ukuba zibuyiswe lapha ekhaya ngoLwesithathu. Lezakhamuzi zizobuyiswa inqobo nje uma imiphumela yokuhlolelwa iCovid-19 ithi azikatheleleki. Kulandela isinqumo sikahulumeni sokuvala ukusebenza kwezinhlaka zezwe izinsuku ezingama-21, izakhamuzi zaseNingizimu Afrika zasala ziduve eBrazil. Kulindeleke ukuba senyuke isibalo sezakhamuzi zakuleli izwe ezivaleleke ngaphandle. Uhulumeni waseNingizimu Afrika wenza imizamo yokuzibuyisa, kepha-ke azikazukhululeka. Our biggest fear is not getting onto that flight that is going home because you either presented flu-like symptoms or you tested positive for COVID-19. And that's our biggest stress. We were told, do not present any flu-like symptoms. Okwamanje okusemandleni abo abangakwenza ukuqikelela ukuzivikela. We're exposed to different areas, like I said. Some of us have been sleeping at airport. There's been back and forths going to the airport, trying to sort out your flight details with your different airlines. There's hotel spaces that are completely crowded and full of tourists from different parts of the world who are also stranded. Lezakhamuzi kulindeleke ukuba zihlolelwe iCovid-19 ngaphambi kokuba zithathe indiza ebheke ekhaya ekuthatheni kokusa ngoLwesithathu. Uma betheleka kuleli izwe bayogqunywa izinsuku ezili-18 bevalelwe ndawonye.